sinayezayo emazweni okhonza kulona emphakathini owakhe kuwona yavalwa imilomo yavalwa imilomo uThixo ovale imilomo. Shout hallelujah. Rabakotana basika ekapaika tana basika sheka paika ana maikapai yokapotana basika sheka paika tana basika yokapotana God of heaven has sent me to announce a fasting to commence here with immediate effect. Zezwa ingonyama za fast abantu bengezo yakwaze kwezwe inhlanzi wathi msiba umuntu kuyiyona ephila ngayo inyama yomuntu imudla kodwa ngoba usekhulumile osimakade yagcina ivula umlomo wangena yawuvala yalindela i-order elandelayo yathi i-order elandelayo this way yathi inhlanzi yesise left right ibhekene nifu left right left right left right. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ithonga isiqondene nenifa wathi uNkulunkulu to your right yathi inhlanzi yesise yathi inhlanzi left right themba ifika ogwini wathi uNkulunkulu cough him out yathi inhlanzi yesise yakhafula kishumayela nebusuku kishumayela ukukhafulwa kwabantu entendeni ekhafulwa izimo zeminyama ekade zabagwina ekade zabavaleka ekade zabacindezela nakuhleke ziyabaphala nakuhleke ziyabakhafula nakuhleke ziyabahlanza nokusongwa nokwafungwa nokwagonyelwa kodwa ngekaphume namhlanje uThixo ovale imilomo. God who shutteth the mouth. Don't you bevale imilomo. Bevale imilomo. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Za fasting ngonyama. Yes. Emphakathini za fasta. Okay. Kwayilo yabamba ikhumbilayo. Zabubula. Inkosi izilile. uDarius ingonyama izilile. Abakhapheli nabezibetulo bayaha. Kanti inkosi izilile. Ingonyama bayithembile izobula uDaniel nazo izilile. Shout hallelujah. Womfifi yafika inkosi yayihambela yona yayingathumeli ngalelo langa yayihambela yayingayiqhubi neyinceke phambili yayihamba yona iBhayibheli lami liyangimangaza lithi yakhuluma ngathi yakhala lithi inkosi yakhala yathi Daniel uNkulunkulu ophezu konke ngabe uNkulunkulu akukhululile na wezwakalisa phansi emphadwini naphambi kwakho angezanga lutho wathumela ingilosi yakhe yavala imilomo yengonyama. Nkosi yayaneza uDaniel akhishwa Nkosi yayaneza uDaniel akhishwa manje uDaniel wakhishwa uDaniel wakhishwa uDaniel ingilosi ingonyama zimlalelile uNkulunkulu zimenze njani uNkulunkulu uDaniel zimlalelile uNkulunkulu ingonyama uyazimlalela ngobani ingonyama zimlalela ngendoda efresh ingonyama zilalela uNkulunkulu ngendoda efresh usanda kuwina isiqoqo sokuba uMr Personality esigodlweni kunemcintiswano weyinsizwa ukuthi ubani insizwa ezoba fresh kunazo zonke emva kwethu eziyishumi yena edla imifino namanzi
insizwa zenkosi zidla ilovela zenkosi ngosuku lokugcina luka10 kwaba nokhetho wawina uDaniel waba ofresh kunabo bonke. uDaniel is the first Mr. Personality on earth. Ungena nje ungena umuntu ofresh ungena uMr. Personality. Shuthi ingonyama uma kuthiwa azizile ziye zisacrifice into efresh. Zangayiza ngenxa yezwe likhulume nazo. Seziyambona lona ebecabanga ukuthi uma ziyibreak fasting ebe esekhona. Ziyibreak ngaye. Ziyambona ephuma. Zathi ingonyama uNkulunkulu angasigila yini. Simlalelile. Ngoba phela ngenkathi sifast engakangeni lo of fresh and plumpy. Ubona ukuthi imenu yangempela. Sabona uNkulunkulu usidokodile ngokumlalela kwethu ngoba usengeni so fresh ukuze sibreak kahle le fasting. Singakayi break engakasho la siyi break useyaphuma. Lo of fresh sesiphunyuka okufresh ngenxa ukuthi silalele yena. Ukuba lokho fresh bekungene engashoko lutho ukuthi ngabe sidile manje. Siphunyukwe okuphambili nokubest ngenxa ukuthi silalele yena. Uyamazi umuntu okholwa ephunyukwe into ephambili ngenxa ukuthi ulalele yena. Sekushiwo kwi-post ku-interview kwathiwa lo msebenzi wakho uma uzovuma nje sibe nobusuku obubodwa. Nawe ehotela. Ukugeje umsebenzi ukuphunyuke umsebenzi ngoba ukhethe ukulalela yena. Ulahlekelwe ipost ewubest. Uyamazi umuntu olahlekelwe izinto ezibest ngoba elalele yena. Uba nombuzo ofana nalo ingonyama ezazinawo enhlizweni. Uthi uNkulunkulu angasilaya yini simlalelile. Silahlekelwe ngenxa yokumlalela kwethu. Bonke abalalela uNkulunkulu bagethwe izinto namathuba bathi kanti ngabe ukumlalela kuyasilahlekiseka yini? Ngabe siyagcineka ngenxa yokumlalela. Awuthi nguphendule namhlanje. Akwenzeki uNkulunkulu avume ulahlekelwe yinto. Ngoba ulalele yena. Angakuriwode emva kwalokho ngezinto. Ulahlekelwa yinto uthola izinto. Waphuma uDaniel zasithula ingonyama. Kezwa abazalwane. Kanti inkosi ekade ifastile. Umoya wayo uxhumene nengonyama ekade ifastile. Futhi inkosi iyasenza ukuthi ingonyama ayikwazi ukusala singasabambanga lutho sekezathi ukubona. Angithi bebefastile bobabili phela inkosi ibifastile nengonyama ebezinjani nazo futhi sithunywa sabo siyezwana. Ambonke abaJesu baphuma fasting bobabili. Yezwa abazalwane. Yathi inkosi lamadoda abethe uDaniel akaphonswe asilande wona. Kungene wona manje mhlawumbe ke wona azofika athole nanethuka lokubuza ingonyama. Uthi lokho abebefisa ukuthi zikwenze uDaniel zikiyekele leyitelekile. Futhi ukhushula amaholo noma itoyi. Kezwa abazalwane. Kwathi esaplana lokhu uDariyo uNkulunkulu wathi inkosi manje sifuna ukufaka lamadoda wengilosi buyela emphandweni. Yafika qala ingilosi amadoda engakafakwa. Yeah, God says now you can break the fast. Extend more for. Extend more for. Ingilosi yazi ukuthi manje seningayinqamula ifasting. Extend more for. Ngenxa ukuthi iBhabhiloni lani umuso omhlaba wonke leso sikhathi. Kwashintsha igama lokudla kwasekuseni lavelela abanjalo emhlabeni wonke. Uma uthekuseni kuthiwa you are breaking the fast, you will break fast. Okay. Ngoba ingonyama kwakhulunywa ekseni kwathiwa now you can break the fast. Manje uma kwathi ekseni you are breaking the fast. Ekseni ngofo kuze kube manje uma uthekuseni the breakfast. Okujoyina lapha ezajoyina khona. Hakubonga igama laJesu. Now you can manje zacasuka ingonyama icasuka ukuthi so breaka ngani ngoba okufresh kuhambile. Hayi ayisiyalethwa amadoda kwaqalwa ngezingane zawo. Zathi ingonyama awusi sikhalubala uNkulunkulu siyakubonga. Senze kahle sakulalela. Silahlekelwa oyedwa kuningi lokho okuzayo. Kwangeyona ingane kwakuzizingane. Ingonyama yayibalela nengane nje. Enye ibaleke nenye ingane. Enye ibaleke nenye ingane. Bayizobana bakhona endlini. Basebuza omkawo amadoda. Hayibo kanti emva kwengane kuzikhaphula. Wezana amadoda. Abonga kaJesu. Kwangena amakhaphule emphandweni weingonyama. Ingonyama iBhayibheli zacala amathambo abo bengakahlali phansi. Kwasuka indumiso phakathi emphandweni. Ukuthi siyabonga uNkulunkulu usinabele ukuba sidlo yedwa
kanti ngokubulalela sothola abaningi. Mana ke ngizothi mina uma wenqabile ukuthola ithenda ngomkhonyovu nangobuqili ozokuthola kuningi. Uma unqabile ukuthola umsebenzi ngokulala uvula imilenze ema-BNB nasemahhotela nendoda eqashayo oyothola ubest okulandelayo kuningi. Awulahlekelwa ngenxa yokumlalela uthola okunjengalokho okulahlekile. Uthola okuningi. Shout hallelujah. Uthixo ovala imilomo. Uthixo njani bazalwane? Aphoseka onke amadoda emphandweni yavalwa ini. La madoda adliwa zingonyama amadoda akade enjani ethi soke simbone. Lo nyaka lo unyaka uvalwa kwemilomo yabo bonke osoke simbone. No soke sibone. Bonke I declare tonight. Phila kaJehova ngimi phambi kwakhe. Nizobabona ngamehlo. Bonke bebesonga sizobabona ngamehlo. Abebethi ngo-2010 ngoke ngibone, 2011 ngoke ngibone, 2012 ngoke ngibone, 2013, 2014, 2015, 2016 ngoke ngibone, 2017 ngoke ngibone. Kulo nyaka kuzobonwa bona. Abantu bonke abathi ngoke ngibone from 2010 kuza manje unyaka uzobonwa bona ngabo. Uyobe kanje uMC ethi uyabonwa beze beshaya ujenga bezombona. Kuzobonwa obethi uyokabone. Uyebo uzobona ngokuthi uyayivala imilomo. Uzothi bona nje ngoba sekuvale wona lo mlomo owathi ngoke ngibona. Uyayazi imilomo nawe ekhulumile last year. Awuzuyikhunjuzwa yimina. Uyayazi nesikhulume kwakuwo lo nyaka nje lo. Ungaqedi nekota yawo. Anibonga igama Jesu. Mark my words uzophela yonke leyo mlomo. Ivaliwe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kukhona ezake zaqhubeka nokwakha kuthiwa uNehemiya nezakhe ezaqhubeka sekukhulume oSanbalati ngemilomo noGeshemi bekhulumile. Ngezwana abazalwane noTobiya bekhulumile bethi lento abayakhayo izongaqhamuka impungushe inyathele ngonyawo ingaphindizwa unyawo lwempungushe. Bakhohlwa amazi akhulumayo baqhubeka bakha kanti ekugcineni uNkulunkulu uzoyivala imilomo. Akwenzeki wenza into entshela uNkulunkulu imilomo ingakhulumi. Kodwa the moment uqhubeka imilomo yenu uyayivala. Ake ngenze njena. Akungabi umsebenzi wakho ukuyiphendulela emilonyeni. uJehova uzakumlwela nothula nini. Exodus 14 verse 14 ngithathele thula wena. Ngisho uzwe ukuthi injini iyafudumala. Sekuthi phendula ngokuhlezi uphendula uyazazi. Kulokhu ke awuthule kulokhu ngiyakululeka. Khona ozokhuluma uma wena uthule. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Oh Jesus. uNkulunkulu uthumile ingilosi yakhe. Yavala imilomo yengonyama. Yavala imilomo yengonyama. Yavala imilomo yengonyama. Yavala imilomo yengonyama. Hey, kuvala msho eyozalo emndenini ekhulumayo. Yavala imilomo yozalo. Kuvala imilomo yabaqinisana nawe. Liba promotion. Yavala imilomo yengwane. Yavala imilomo yezitha. Yavala imilomo yababulali. Yavala imilomo yabathakathi. Yavala imilomo yabaqabeleli. Yavala imilomo yemfamona. Yavala. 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 Hallelujah. God who shut it. Lord Jesus. uNkulunkulu uvala imilomo. Thank you, Jesus. Ngiyayivala imilomo. Hallelujah. Thus saith the Lord. Ngiyayivala. Ngiyayivala. Yabadala nabancane ngiyayivala. Yabanemali nabangenamali ngiyayivala. Yabathakathi nabangathakathi ngiyayivala. Yabaneyikhala nabangenayikhali ngiyayivala. Ngiyayivala. Iswayo la itende. Khona iswayo lapho. Yebo khona ikasimulo. Ayeshayenyuka. Isonto sakhe sokunene. Sisibeke.
uthixo ovaleliyo Hallelujah. Hallelujah.